Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda. Sanibona noyengane zakwethu, ake nginibelele phela futhi namukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngane zakwethu ke ngumfeze uNtuthu ngakho malobathi ilasbo namagumede. Mhlawumbe uma ukuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke umsakazo Ukhozi FM uPastor Sithembiso Zondo laphana kusedale bonke abantu abangeke baze baswele lutho mangabe kukhona bona laphana. Kunabantu abathatha abafakile kwi-post yakhe ekade trend enkundleni zokuxhumana ebhala ukuthi ke angeke ulala ungadlile kulamadoda. Ufike mention igama lendlamlenze uKhuzani umfoka Mpungose, kanjalo nensizwa kayangiwe Jumbo, kanjalo no Big Zulu laphana ke wasesho ukuthi ngeke ulala ungadlile kulamadoda lawa. Ngani zakwethu kuzokhumbula kulezi insizwa lezi ezimentionwe laphana, insizwa uSithembiso Zondo ziletha usizo olukhulu laphana ke kubantu nje nanokukhombisa uthando kubantu abalalela umculo wazi laphana. Ziyakhombisa uthando nanokuthi umuntu uzimeseke entweni akayenzayo laphana. uJumbo uzokhumbula ukuthi kwavela nje ithombeni eziningi okanye kuma-video esiza abantu. no Big Zulu naye impela mangabe ulandela ikhasi lakho uyazibona ezinye zamavidiyo laphana esiza abantu. uKhuzani indlamlenze naye siyasibona impela efaka usizo laphana ke kubantu nje abathanda umculo labantu abaswe laphana. Insizwa ke uSithembiso Zondo uyawayigagula lezi insizwa ukuthi ke angeke uzulala ungadlile kukhona lezi insizwa. Bese zibonge laphana uKhuzani umfoka Mpungose wayotheka laphana iposti yakhe uSithembiso Zondo laphana wayifaka kabusha esho khona laphana ukuthi uyazibongela nje mangabe kukhona abantu abakubonayo ubuhle okwenziwa ilezi insizwa. Ngaza kwethu izona ezihamba phambili. Mhlawumbe lithini olwakho uvo ngalolu daba ke sihlale comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe luthini olwakho uvo ngalolu daba.